Hello sis. Alright. Yeah. Today we blind date ne. Elungathuki and la kunama rules. Rule number 1 antshelana amagama. Ane. Okay. Rule number 2 awumtshela ukuthi uhlalaphi. Okay. Yeah, nawe ndoda uyezwa bafo. Yeah. Yeah, thingibuze iquestion yokuqala. Yini i-red flag entombazaneni? Isidudla esineshwaba. Isidudla esineshwaba. Enye uphapayo umntana ongazithandi. Waphelele. Yeah. Wena emfaneni? Umfana nama female based. Nomfana okhuluma kakhulu. Okay. Green flag. Awuna. Wena? Now awuna. So ke mina ngizonikaya 5 minutes nibuza nama question ne. Yeah. Bamba bafu. Ladies first. Thathi mic. Nyasuka mina. What happened to your last relationship? Ngasho ukuthi iphele kabuhlungu yabo. Like ngangimthanda. Uqede yamosha uqede yamdala. Wena? Amavoice. Oh, Jesus. Lo muntu angithola naye. Baye bhuti. Yeah. Uma wena uzimisele ukuthola nomuntu onjani. So, umuntu ozongi-understand. Ozokuthanda. Nomuntu onenhlonipho. Uthanda kahle kahle manje lokho ekhaya. Okay, nathi ngibuze ke wena like intombazane ithanda kanjani? Mic ne. Tshengisi mic. Le ntombazane ithanda uhlala endlini Nkosi yami. Ngibhorekile ngibhale amaphoyem. Simpile ngoba ngathi ubhala amaphoyem ongishayelewa. Hawu. Ngawafuni ngoba namhlanje ngiyawazi lapho ngishayela. Futhi ngiyawazi. Ngishaye manje. Ngishaye manje. Mami ngelinye ilanga. Wena? Ngelinye ilanga. Mhlampe nami maybe. Share mic. Manje wena funda grade 1. Grade 9. Grade 9. Wena? Ngifunda grade 9. Oh. Ay, 5 minutes ephelile ithi ngeke. So my sister mawubhekile type yakho. Mina nginawo ama-type Nkosi yami. Awunawo ama type. Awukhona. Ngisho nje like ngenkulumo mawubhekile. Angazi. Wena? Maybe ntwana ngasho kanjani. Maybe ntwana. Yeah, maybe ngasho kanjani. Anifuni like ukubambana. Athi ngimbambe umuzi. Uthi ucela ukubamba. Look at this. Somebody come look at this. Look at this. Somebody come and look at this. Makazizandla zakhe yabo izintombazane zisoft. Zisoft. Ngiyasho ukuthi izintombazane. Yeah. Ngizithanda izandla engathi mazicinile engathi zifana nezami. Yeah. Uvi hayi manje ngathi izandla kumele kube ngathi umuntu obreak ichakhuli njalo. Obvious umuntu okapha umdanso kumele isandla sentombazane sibe soft. Yeah. So manje sekuzofika leso sikhathi senizokhumula ama mask. And anjikelani ndoda. Ovi. Cela nibhekele. Cela ubhekele. Cela nicounte nami into 5. 5 4 3 2
Uyayithanda into oyibonayo? Hawu anele. Hawu grand yena mara. Like umntwana bana. Wena awuna magama. Umntwana kanjani Ndoda? Funa ngisho kanjani? Like ngasho ukuthi mncane lo muntu yabona ukuthi mina sengimdala sengikhulile. Somdala. Singayithola boma second date nyana just for the viewers. Yeah, Ovi mara mangabe uzobuza kulo mina ngi-Ovi yabo. Oh, maye wena singakuthola baba, ngakuthola baba abantu mabakufunda. Mina ama-chance ngizongithola kade eblokini ama-matric ngade yabo. Fucking idiot. Kuma social. Facebook. Yeah. Ithopo ithando. Yeah. Instagram. Sibeka abantwana ku-TikTok ukhanda shisa. Izinja wena WhatsApp kuphela. WhatsApp kuphela. Tela if nibukele yaze yaphela le video, make sure you like, share, comment and subscribe. Danko.